Namhlanje bekuwusuku olungelinye lwezinsuku ezibaluleke kakhulu inqubekela phambili yabantu baseMsinga nabantu bonke ngaphansi komkhandlu emzini yabo. Usuku la ebebezokwethula khona emphakathini intuthuko edidiyele nesabelo mali sonyaka ka-2026-2027. Ngilokukhulu kuyiqhenya ngabantu baseMsinga ngoba sekukaningi ngifika la eMsinga ey'khathini ezehlukene ngingakabi yilunga lephalamende KwaZulu Natali kuze kuzoba sengiwungqongqoshe kuzwelonke. Ngiyakwazi ukubona umehluko wentuthuko kusukela kwingqalasizinda, ugesi, imigwaqo, amanzi kanye nezakhiwo zikahulumeni. Kungithokozisile ukuthi abantu baseMsinga baphume ngobuningi babo bahlale futhi kuze kufike umhlangano la uphela khona